Nkosi yami. Nkosi baba, thethelela. Thethelela baba. Mama. Mama, manje ushone ngempela uskeleton. Ngenxa yethu. Akulona iphutha lethu. Kuyafana, gangster love. Ushayiswe imoto ngenxa yethu. Kuba zange sibambe abantu inkunzi, sibakhokhise no-R5, ngaba yikho yonke lento. Sonile simakade. Sonile ngelazwe engcwele. Sicela uxolo. Uma. Lokho okwenze akekho umuntu owayekulindele. Kungenzeka kwaba yiyona intando yakho uNkulunkulu. No, gangster love. Ithini esonile? Kumele sixolise uNkulunkulu or else ngeke simngene izulu. Manje ushonile ngempela umfana. Gcine kuthiwa usesibhedlela. Hawe ma, nami ngize kuthiwa ushonile. Ma, Nkulunkulu wami. Cabanga nje, gangster love, isona esingaka. Ushona kanjani ijazi kanye nomisi wami engawubuyisini? Uyahlanya into mfana. Gangster love, wena into enendaba nayo nje ijazi lakho kanye nomesi. Ilokho nje kuphela. Ayikho into engifuna ukuyigqoka ngaphezulu. Ijazi lami liyimina. Sithandwa sami, khululeka. Yonke lento izodlula. Nami ngisazothi ungayiveza kancane emphakathini until yonke lento ishabalala. Gangster love, ngikuthanda impela, but lento too much for me. Kuningi, gangster love, and kuyangisinda. Ngiyasindela, gangster love. Oh, mthwalo wami. Mthwalo wami uyangisinda. Mthwalo wami, mthwalo wami uyangisinda. Umthwalo wami, mthwalo wami uyangisinda. Kuzwakala sengathi lento ikuphazamisile emqondweni. Hayi, angiphazamisekile ukuthi lento ingenze ngabuyelwa unembeza, kanti mina unembeza bese ngisenawo. Somele ngibuyele esontweni ngiyothandaza. Ngicela uxolo kubaba uNkulunkulu. Sonile, gangster love. Somele sesontweni siyovuma izono zethu. Esontweni angilibeki. Gangster love, please. Ngithe angilibeki. Okay, gangster love cat. Musafuna sithandane, vuma ukuthi thina senza iskeleton ashayiswe imoto mase sesontweni sothethelela izono zethu. Ngiyakuthembisa, gangster love, uNkulunkulu uzosixolela. Uma ngingafuni ukuya esontweni kuzokwenzakalani? Shuthi ngizoya ngedwa. And futhi shuthi sizoyeka ukuthandana. Uyahlanya kanti asoze wayeka ukuthandana nami. Sikile nto yothando forever. Hayi bo, gangster love, ngeke phela ungiphoqe ngenkani. Awuzami ukuhlukana nami khona uzobona. Hawu kodwa Nkulunkulu wami, simakade sezulu, bawo, ungishiyelani? Hayi bafethu, yabona into udla ama-space iyabheda. Kumele singaphindi. Ya, ngivumelana nawe mfethu, iyabheda lena. Hey bafethu, bese ngizwile ukuthi uskeleton. Eh? Hayi bo Rambo mfethu. Namanga. Yakufanele uskeleton. Hayi bo Rambo mfethu. Kuthiwa yasinda nje ngalekathi eshayiswa imoto. Eh, wasinda kathi eshayiswa imoto. Kodwa esibhedlela RIP skeleton mfethu. Awuskeleton. RIP. Hayi mina ngizokhala-ke mina mfethu. Skeleton athi uyintwana yami la kumina mfethu. Mina. Ya usebhodile, usehlangane nemika yakhe. Thanda uyadlala mfethu. Eh, kanti uskeleton uselingena emizini kube namanga kanje. Uyahleka Rambo mfethu. Manje ufuna ngikhale, ngikhala osefile. Kuyafana ngisho ngakhala ngeke sabuya. Ngeke sabuya nje. RIP skeleton. Ngiyakuthemba uzolingena izulu. Noma uJesu ekukhiphe ezulwini. Yazi umntwana wami ukuthi uzomgoqa mntwana. Ushaya ngezibani mntwana wami. Rambo ntwana, uzongubani wena? Hawu, alazi. Wonke umuntu uyazi la ukuthi uskeleton ubhodile. Hawu uyabona-ke. Suyahlekisa mfethu. Suyahlekisa. Ah mfethu awahle. Hayi angihlekisi bafethu, ngi-serious. Ah. Mina ngizwe kuthiwa useyahlanya. Ngizwe kuthiwa bazomusa esibhedlela senhlanya. Ya vele kuthiwa ubesehlanya, kodwa manje kuthiwa u Hey bafethu. Kumele siqale manje sihlanganiswe noJesu ngoba ukufa umuntu ubala. Hey plus, umuntu usengafa noma inini. Yabona ngale August ngifuna ukuyophanisha nje zami. Ngifuna ukuyodla laphana. Ngifuna ukuyoshaya okunye ukudla. Shaye namanye amasabo. Ayi, zihamba ngizwile. Ngifuna ukuya ngisuthi laphana. Ayi ngiyakutshela wena. Hey Ramo ntwana yami, hhayi angifuni ukuqamba amanga ntwana yami. Angizophanisha lapha ntwana yami, angizophanisha. Ngeze emngcwabeni omkhulu, hey ntwana. Hayi amnandi amasaladi ntwana. Hey ntwana yami. Hayi bo, niyahlanya nina yazi. Sime ntwana, sokudla udla semngcwabeni. Hayi angiwuhambi umngcwabo mina. Wenze sure ntwana yami uthi uyaya emngcwabeni waSkeleton. Ngoba udla semngcwabeni. Ifana nami wehle isiphundu. Plus irasi edayiwe. No-seven colors ne-break break ngaphezulu. Hle siphundu mfana wami. Bafethu serious. Somele samukele uJesu sisaphila or else soya kahell njengeskeleton. Hayi bo Timon, wazi ngani manje uskeleton yakahell? Hawu. Kanti bengithini mina? Hayi mina ngithe mina uSkele uzomgoqa uJesu emfake ezulwini. Hawu okay ke. Manje ngithini ngale nto yokuthi kumele siguquke, samukele uJesu. Ah okay fine. Mina ngizoshintsha ngedwa, ngiye esontweni njalo ngamasonto. We. Ngiyakutshela, ngizoxolisa kuwo wonke umuntu engamona. Ngiphinde ngixolele nabantu abangona. Manje Paul sinazo zomxolela? Eyi, we, kumbe khona loyo. Hayi lo ngisoze amxolela. Ngizonda impilo yami yonke. Uyabona-ke indaba yesonto nje out. Siyayibona uma sesibadala, sesinemizi yethu. Okay ke bafethu. Sacela sithandazele uskeleton ukuze umoya wakho uma ungafiki ezulwini gcina ufikile. Usithandazele Sticks. Okay. Cela amehlo. Japan. Amen. Hawu Sticks, kwenzakalani? Hayi bo. Bafethu, ngixolele. Yazini bafethu, avele siya ngoba nikho serious. Ngiyaxolisa bafethu. Vele ngavuka umoya. Inhliziyo yami ibuhlungu ngempela. Namanje angiyikholwa lezi ndaba. Sikezo nakayideserve yonke le nto le. Wesiphatha. Yonke lento yenze phambi kwami. Ngibuka. Ngiyakucela Nondaba. Cela ungayiblame kuyo yonke le nto le. Ngikwenza kanjani lokho Amahle? Angizange ngimsupport uSkeleton ngokwanele. And masikhuluma iqiniso. Angizange ngimlwele against uBlade. Khona yini oseconfirmile ukuthi uSkeleton akasekho ngempela emhlabeni? Wenze konke okusemandleni akho Nondaba. So please ngicela ube strong. Kade ngizama ukuthi ngingayicabangi yonke le nto. Akwenzeki. You did everything you could, Mshayi. You were there for Skeleton up until the very last moment. Kubuhlungu ukuthi leyo last moment. Athi umphefumulo wakhe. Mshayi usuke wayani kubo kaSkeleton? Maybe amanga ukuthi ushonile. Be strong, Nondaba. Cela wazi ukuthi awuwedwa kukho konke lokhu. I'll always be there for you, sithandwa sami. And yonke le nto izodlula. Ngizoyenza kanjani yonke le nto Amahle? Angimenzelanga iqiniso uSkeleton. Ziningi izinto sengilwile la eNtuzuma. Skeleton ulwa nami side by side. Kodwa yazi maybe uqinisile u-Amele methi kumele uhambe uye kubo uyobonela wena ukuthi ushone ngempela yini. Angazi Amahle. Angazi. Angazi noma ngiyasaba or ngiyasijaja. Wena uma ucabanga umqondo o-right ukuthi ngihambe ngiye kubo. Yeah, I think it's a very good idea. Okay, ngizoya. Ngiyabonga Mamlondo. Nkosi yami. Thatha nayihage baba. Ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Hayi bo. Ufunani la wena? Wena ufunani la? Ngizobona ukudala, kuthe sohlangana la. Wena ufunani la? He. Yahla sekadla madoda. He. Nami ngibize uFatima, ngila nje ngenxa yakhe. Ungadinwa nkami, kodwa uFatima ngiyamthatha. Lalela la wena mfana. Mina noFatima sisoze sahlukane. Kumnyama kubomvu. Sohlezi sindawonye. Lalela nsizwa, mina ngowena ngabe ngiyakwamukela ukuthi uFatima usehambile. Uma ucabanga usibizeleni la, uzokwala bese qoma mina. Yahla sekadla madoda. Lalela la wena. Udala ngiyayenza leyo nto. Uyake silinde, yaze yozala komoya. Hehe. Yes, girl. Abathi bakhohle ukuthi ngubani mina. The queen is back, baby. She on fleek. I slay. I slay. Yabona manje sengenza kakhulu. Abantu ngeke besangimele. Ishiya check. I-heel check. Ingubo check. I-walk. Check. Impilo is top notch. Selifikile usuku lokuqeda yonke lento engizaphatha kuqala thina sakhe. It's time. Uzokwala le ntombi namhlanje. Kuhle ngisheshe ngitshele. Asimamonti, sewufikile? Ba, kwenzakalani la? Uma ukhethe mina, kuyakukhethe kahle. If usekona mama. Ba, Unodlame nansizwa, awuhloniphi. Uthuka inhlapha uma umuntu omuhle kanje. ba. Ngiyacela. Ngiyacela ukukhuluma. Ikhona ufuna ukukhuluma manje. No-two, cela ningilalele. Kalakatha. For iminyaka nginawe. Ngikhalile nginawe and futhi ngijabulile. Kuningi okuhle okwenzakalile phakathi kwethu. Nokubi futhi kwenzakalile. But besihlezi sindawonye asikaze sa-give up emaphupheni ethu. For lokho ngiyabonga kakhulu and ngiyohlezi ngikubonga. Sakhe, kade wahamba la eNtuzuma. Wahamba ngo-2020 uma ngicabanga. Ngangihlezi ngibuza ukuthi washonaphi ubave banyamalala nje. Nentokazi, ungasakhali kakhulu, sengikhona manje. Ngiya-understand uma usho njalo. Kodwa into ekubizela yona la ukuthi yena ujoyine intombi yankalakatha kabi. Ufuna ukuyenza intombi yankalakatha wena famjulile. Ehheni. Cabanga ukuthi ngabe iminyaka la ubusuyedala umathanda. Umshela kanjani ubuyazi ngithandana noNkalakatha? Umthatha kanjani uNkalakatha ngempela wena? Hayi nontokazi. Kalakatha, simshaye lo mfana, sijwela kabi. Ngishela kanjani ngempela azi ukuthi ngithandana nawe? Ya, cha sithola bona mfana umshaya. Eh ngisho phela le. Kalakatha, ngiyaxolisa ungadini nalento eli. But the queen is yours. Kuthi kuyohlezi kuye yakho. Kani. Mina angazi ngenze njani. Ngizwe ngathi ngihanjelwa ingqondo. Angikaze ngacabanga ukuthi no. Mama, Ngaphandle kwa-skeleton ngizizwe ngathi khona i-part yomzimba wami engekho kumina. Ngizizwe ngathi ngiyashoda Amina. Ngaphandle kwa-skeleton ngizizwe ngathi ngiyashoda. Angeke. Ngifuna uskeleton. Ngifuna uskeleton. Nana ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngayo yonke le nto. Luya, bathi kuzomele uhambe la. Hamile nkosi yami. Bengizoxolisa la. Bengizoxolisa ngayo yonke into engiyenzile and ngiyayisola. Ngiyayisola nkosi yami. But asithembe ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani. Ukuyisa lakho kuzombuyisa yini uskeleton luya? Kuzombuyisa yini? Kanti mina ngenzeni uNkulunkulu? Ngimncane kangase kaze ngishonele boyfriend. No. Mina ngiyamdinga uskeleton. Ngifuna uskeleton luya. Ngifuna uskeleton. Hayi uxolisa kwakho. Wena-ke uzoqhubeka nempilo yakho. Uzoqhubeka nesithanda sakho uBlade. Ekubeni impilo yaSkeleton isingekho. No. Angikwazi nokucabanga. Ingqondo iyahamba. Angikwazi nokulala ekhaya. Angisakwazi nokudla. Ngifuna uSkeleton. No, ngifuna uSkeleton. No, ngifuna uSkeleton. News, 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 new, new, news. Hey, what Nana. Ngiyaxolisa kade ngikubheka. Imina lo kade eqamba amanga ukuthi uSkeleton ufile. Marot. Hey, hey Marot. Hala. uSkeleton akashonanga. Izindaba ezintsha engiyitholile zithini? Uweqile esibhedlela usaphila. Ewe. Marot. Hey. Bodloza. Kanti wena lo dumisa ukuthi uSkeleton ushonile esibhedlela? Fake news mina. Kade ngami ngifafaza nje. Skeleton ushonile. Skeleton ushonile. Skeleton sezobe ighost. Skeleton sezobe ighost ngempela. Yazi ama good news athini? Ubonakalile ephosheni. Mara bonakalile. Hey Mara. Yeah. Oh ma. Ngiyacela bandla, cela ungitshele iqiniso. Usaphila uSkeleton? Ekhaya bathi engakhulumi ngale nto. Ngiyacela please. Njengentombi yakhe kumele ngazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Please. Okay ke. Kuthiwa weqile esibhedlela. Oh ma. Oh ma. Kodwa akekho right. Ekhanda. Skeleton! Skeleton!